Kutshabalale oogobityholo abamalunga neshumi elinesibini kwisiganeko somlilo esenzeke kwisakhiwo iSalvage eJeppestown kumbindi wesixeko saseGoli kusasa. Iingxelo zokuqala zidiza ukuba lo mlilo ubangelwe sisitovu esishiywe singahoywanga. Okanti ke amatyotyombe achaphazelekileyo ngalawo ebegxunyekwe kumgangatho ongaphantsi wesakhiwo. Kuqubuke umlilo ebhilidini eliseJeppestown edolobheni laseGoli liye lashisa imijondolo eyi-12 yamakhalibhodi kanti ikomidi lesigceme okanye oyilungu lekomidi lesigceme uSifiso Masuku echazela kabanzi ithimba lezindaba leSoweto TV ngokwenzekile kuleli bhilidi uthe esinye seziqashi ngesikhathi ugesi ungekho liye lashiya isitofu siplakiwe. Uthi lokhu kuholele ekuthenini kuqale umlilo obusushisa le mjondolo eyi-12 kodwa akekho olimele. Mhlambe ngisikuthole namhlanje ngithole ikholi yelungu elithize lomphakathi ngesimo sokuthi ke liyazi ukuthi njengoba sikhona la singabantu abasebenzela umphakathi la ngibikela ngesimo ke esivelela ekhaya ukuthi kuyasha la ekhaya so lithe mali ngibikela nami ngathatha isinqumo sokuthi ngifonele ukhansela uMkhize ukhansela wami ngimtshele nasi isimo senzeka la ku-27 Yan Street wathi ke ucela ukuthi ngimlinde uzofonela icishamlilo nangempela wayifonela icishamlilo zafika sangena ngaphakathi sabheka ukuthi kwenzakalini so kuthiwa kunosisi oshiye isitofu ugesi kade bengenawo so mayishiya isitofu ugesi mawubuya wabuya fika sa on isitofu kwase kwenzeka inkinga ke washa imikhukhula ngaphakathi. Ukusabela kuleli daba bezimo eziphuthumayo iJohannesburg Emergency Management Services oku-EMS ngamafuphi bathi babizelwe endaweni yesigameko ngaphambi kwehora leshumi ekuseni. Singathanda ukuxwayisa umphakathi waseGoli wonkana ukuthi uhlale uqaphele futhi uphephile ngaso sonke isikhathi uma besebenzisa zonke izinto ezisebenza ngogesi nezimbawula benze sure ukuthi imbawula bayayikhipha ngaphandle uma beqeda ukuyisebenzisa bengalali nayo endlini ngoba lokho kubeka izimpilo zabantu engcupheni enkulu kakhulu. Ubesegcizelela ukuthi akekho olimele kulesi sigameko. Ezindabeni zeSoweto TV, nginguNobuhle wakwaNdlovu ngibika ngiseJeppestown.